Nina bembene inkabe enkulu kaBhusho Bukhali kayivuma ungena ejokeni nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Owesilisa uvume lokudlwengula akhulelise ingane yakhe. Abasogwini banikwa ubunini bomhlaba kanti uvulwe ngokusemthethweni namuhla umgwaqo uM4. Sinamukele kwindaba ze1KZNTV. Wavume wonke amacala ambekwe wona owesilisa oneminyaka engama-42 yobudala osolwa ngokudlwengula akhulelisa indodakazi yakhe ngonyaka 2018 ngesikhathi neminyaka eyi-16 yobudala. Inkantolo kamanje Yakhe.Bathole imlahle ngecala yathi iculisekile ngokuthi asivumele yena kuwona wonke kamacala asolwa ngawo. Osonhlalakahle bebengxenya leli cala bathi ke bafuna ukufaka ingcindezi enkantolo yokuthi ke igwebe umsolwa uDilikajele. Ugwetshwe iminyaka eyi-15 ebhadla ejele owesilisa owadlwengula wakhulelisa indodakazi yakhe. Imantshi uLewis ekhipha isinqumo sakhe uthe umsolwa wavumile amacala kodwa lokho akusho ukuthi kumele amehlisele isigwebo amenzele ushwele. Uthe ngokomthetho engabe umgweba uDilikajele manje isisulu sineminyaka engasekho kwisigaba sokuthi ke agwetshwe uDilikajele. Uthobeka Dlamini uyanaba ngesigameko. Akasho ngolutho vele wasuka nje ekamereni lakhe wabuya wazongena ngala ekamereni wasewandlwengula ke. Into ayisho ukuthi uma ngeke ngatshela uma if ngeke ngatshela nanoma ubani uzombulala abulale noma. Wangitshela ukuthi ngoba sengize nganayo ingane naye manje angisasiyona intombi so sesingahamba ke siyocansini sesingakwazi ukuthi silalane. Indaba yesigwebo sibe sincane sola cause izinto azenzile ziningi kakhulu kodwa ke ngoba sesize safika ekugcineni nempilo sesizokwazi ukuthi sibuye siqhubeke nempilo. Umama kaThobeka uthe uyasamukela isigwebo. Akufuqa mama sangilimaza kakhulu okwangilimaza kakhulu ukubona indlela ingane yami ebilimele ngayo nendlela isimo besimhlukumaza ngayo sonke simo cause asivela ngasafika nje la ecourt ngoba umsolwe sevuma kuningi okwenzakalile okuhlukumezeke besihlukumezeka so nje bekumphese kabi kakhulu nanokuthi ukubuka ukuthi actually umuntu omhlukumezile umuntu bekufanga buya umprotect nengangimthembile ngengane. Another thing ngineyingane ezintathu nalendoda zamantombazane wodwa. In future that means kufanele ngamukela ukuthi ingane zami ayinababa at all because ngiyophinde ngimthembe kanjani nangazo lezi ezincane uma engakwazanga ukuthembeka ngeyodwa ebichuze yena angazi ngophinde yenze njalo. Mina bengihlala kwenye indawo ngoba sasesikade sahlukana nobaba Thobeka yena behlala nobaba wakhe. Ube umuntu physically abusive ubevele abusive njoba ingane ke yashe court ithi nane ibazi eshaya yesu ube umuntu abusive nohlobo lomuntu okwazi ukwenza into angabi nandaba kube right ukuthi kwenzile and then move on nawe fanele move on. Abezinhlangano ezingenzi inzuzo bathe nabo bajabule ngobulungiswa obenzekile kuleli cala. Le case lena isingijabulisa kakhulu sifike ekugcineni icase esuka kude 2020 into engijabulisa kakhulu bafike ofisini lami bekuhamba nethuleleni crime and substance abuse bezobika le case and nganginalokho ukuthi lama case lawa ukuthiwa obaba bayaframela ukuthiwa ingane edlwengula ubani and sahlala sajula kakhulu nabo sabona ukuthi cha ngempela ke icala likhona leli and sengijabulele mase lifike ekugcineni ke isigwebo ngiyasamukela si right kodwa ke mina ke bethi hayi uzothola nje ulife ngendlela enze ngaye ehlukumeza ingane ayizalayo and ayithwesa umthwalo oyohlala uyisikweleti kuyona lengane ukuthi inengane ezalwa ubaba wayo and nayo ingane lena umzukulu uba umkhulu wayo ubaba kuyona so ke into ezinyakanya kodwa nje ngiyabonga ngoba sekufike ke ekugcineni. Ngokwesigwebo ke siyabonga ukuthi inkantolo ize namhlanje kwafika lesigaba lesesikhona njengenhlangano siyabonga umsebenzi esiwenzile ukulekelela ama victims ngoba uThobeka wafika kuthina sesina 2 years ecela usizo simlekelele sahamba naso ke simzamela ukuthi ijustice ayithole icala izelikwazi ukuthi livuke lime babe selithule icala ke libonise linyathelo ngenyawo okunamhlanje sezokwafela sifike khona. Ezindabeni ze1KZNTV ngu Ayanda Dube ngisenkamba thawini.
Ukubuyisela komhlaba kuyinto ebalulekile kubantu abampisholo lapha eNingizimu Afrika, kanti imiphakathi yaseNzima Juluku, Ndwalane kanye naKwaMbotho esogwini laseNingizimu nelikaMthaniya yaba ngeminye ke imiphakathi engabuyisela umhlaba nguhulumeni. Ngqongqoshe ezolimo ukubuyisela komhlaba kanye nokuthuthukiswa kwendawo zasemakhaya kuleli uThokozedidiza uhambele indawo yaseSayid Ogwini wafika wanikezela ke ngamatayitela kulabo ababuyisela umhlaba wabheka nomsebenzi asebewenzile kumapulazi ababuyiselwa kona. Ungqongqoshe wezolimo ukubuyiswa komhlaba kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uThokozedidiza unikezele ngamatayitela kubanikazi bomhlaba basezindaweni ezahlukene kwaNzimakwe, Juluku, Ndwalane kanye naKwaMbotho. Uphinde wahambela amaplazi ebheka ukusebenza kwawo seloku umhlaba wabuyiselwa kubanikazi bawo. Sizela ukuzonikezela amatayitela kwimiphakathi yakaMbutho yakanzimakwe kanye neyakaNdwalane kanye neminye imindeni ke ngobe kukhona abanye abayimindeni emincane nabo sizobanika amatayitela ngemhlaba uhulumeni ababuyisele yona. Bayasikhombisa ukuthi sebenzeni, abanye babo vele bazibambele, abanye babambisene nalaba ababekade bengabanikazi balamaplazi ngaphambili. Inkosi yesizwe sakwaNdwalane ithi bajabule ngokuthi banikezelwe amatayitela kumhlaba wabo noma besasalelwe inselelo yokubuyisa amanye amaplazi asangakwabamhlophe. Sizizwa sijabule kakhulu ngokubuyiselwa kwemihlaba. Nakuba kuhamba kancane. Lama title deed nje wathola manje sawabuyisela ngo-2010. You see now we gap ukuthi ngakanani up until kuze kuzofika manje kusabuyisa only 2 wamafarm. Then out of 37 okusalinda ukuthi mawabuyiswe yikho bese kubuza ukuthi a lot of them are gazetted yini ebambile ukuthi mawabuye. Kanti inkosi yesizwe sakwaNzimakwe ithi ngenxa yokuthi babefisa ukuthekela ulwazi kwabebalela imhlophe bathatha isinqumo sokuthi basebenzisane nabo. Kwaba inhlanhla yona leyo nje kodwa ke akubanga lula. Uqale kwasinda ukuthi sibambisane nabo. Kodwa wathi ngobuhlakani obuthize sabona ukuthi asidonsa abathize ukuze badonsa abanawabo ngoba nabo abafana. Sakwazi ukubambisana nabo until now. Mangibheka amatayitela akhe isithunzi esikhulu kakhulu kufika kwaNgqongqoshe. Kwakhe isithunzi esinamandla engibona kakhulu ukuthi kuzoba ngaphezulu kuzovuseleleka lokho ade kwenzeka ngeke kusahlehla kuyemuva. Omunye osebenza iplazi elingaphansi kwesizwe sakwaNzimakwe uthi uyathemba bazoqhubeka nokusebenzisana kahle njengoba iplazi selibuyele kubantu bakwaNzimakwe. Very happy for them to be getting their title deeds and their ownership to their land. We've worked with them for the last 13 years and we're very, very happy going forward. And hopefully we can have a symbiotic relationship for many more years. Izindabeni ze1KZNTV kubikuza Mandosicele ngikwaNzimakwe. Ngqongqoshe omnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka usenxusa umphakathi kanye nabashayeli bezimoto ukuba bagweme ukusebenzisa imigwaqo kanye ke namabhuloho kusuke kwekuvaliwe ngenxa yokungabi sesimeni nokubeka ke engozini impilo yabo. uHlomuka usho kanjena ngesikhathi evule ngokusemthethweni umgwaqo M4 ohlanganisa iTheku kanye naseBhalitho KwaZulu-Natal owavalwa ngemuva kokukhahlanyezwa zikhukhula eyihlaselele isifundazwe ngonyaka odlule. Uvule ngokusemthethweni umgwaqo uthela wayeka uM4 ohlanganisa iTheku kanye neBhalitho ngemuva kokukhahlanyezwa zikhukhula zangenyanga uApril. Lo mgwaqo uzokhumuleka ke ukuthi kwabhodloka kwavuleka ke umgodi omkhulu ngenxa yazo ke ikhukhula. Evula lo mgwaqo ngokusemthethweni ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni uSipho Hlomuka ukubalulile ke ukuthi ngesikhathi kwakhiwa wona lo mgwaqo kabekho ke osonkontraka abasetshenzisiwe ngenxa ke yokudala amathuba omsebenzi kuyona ke intsha eyakhele yona le ndawo. Miningi imigwaqo affectwe ama-floods. Asathatha i-decision njengomnyango aka-transport ukuthi lo msebenzi noma omkhulu kodwa asingawu-advertise siwufake kwithenda kodwa okwethu kufanele sithenge i-material sikwazi ukusebenzisa ama-officials ethu akhona ngaphakathi ane-skills o-engineer kodwa futhi sisebenza namasotsha ngoba khona amasotsha ekade awo-engineer nabakhona le kade esiza kakhulu kodwa kakhulukazi
isize kakhulu ukuthi ikhanda amathuba omsebenzi ngoba abantu abaningi abasebenzi. Lo mgwaqo usiza ngokuthi part of economic recovery iyakwazi ukuthi icontribute ngoba osomabhizinisi ekade bengasakwazi ukuhamba kulo mgwaqo so bezokwazi manje bahambe ngoba isikhathi sibaleke kakhulu. So ingakho ke size la sizosiqiniseka ukuthi sivula official imoto bezingahambi sesizohamba manje. Intsha ebiyingxenye yakho-ke ukwakhiwa kwayo lo mgwaqo izwakalise ukungenami ngokuthi-ke uhulumeni uyinika-ke amathuba omsebenzi esikhashana. Ngakho bayafisa ukuba uhulumeni adale amathuba omsebenzi esikhathi eside. Engibongayo njengamanje yebo nje mina bengihlalele ngingadohozi ngihleli mhlawumbe ngina 3 years ngasebenza kodwa ngithema ngithola umsebenzi wangisiza empilweni yami yebo. Ayavela amathuba emisebenzi lokho kuncane nisipha khona sithanda ukuthi sibonge kakhulu. Siyafisa ukuthi ngelinye ilanga ukuthi nisiphe ngelinye ilanga isinkwe sokwazi ukuthi izingane zethu lezi ezikhulayo esitholayo kwazi ukuthi nazo zithola imfundo sifake kumapolisi ngoba njoba sikule imisebenzi kanje nisipha yona sijabula kakhulu. Kodwa siyafisa ukuthi nathi ngelinye ilanga ukwazi ukungcwaba umzali wakho ngoba imisebenzi kanje iyaphela but sibonga kakhulu. Njengoba iqhubeka imizamo yokulungisa-ke yona ingqalazizinda eyakhahlanyezwa izo ikhukhula, ungqongqoshe unxuseke umphakathi wasendaweni yeSothongathi namaphethelo ukuba-ke ukugwema ukusebenzisa elinye lamabloho njengoba-ke kuyingozi ukuhamba khona kwazise kalikaphothulwa. Siyazi ukuthi ukungasheshi lungiswe ibridge kuthatha isikhathi kubona they are losing money because they are business people kodwa bengeke senze into ezoba risky kubona ngoba bengeke sisheshise into size sifake ngisho material wrong ngenhloso ukuthi sifuna ukushesha umgwaqo ulunge kodwa ube ku risk kubona ngoba ukulimala kwabo is our liability. So ingakho ke ngokusebenzisana ngokuappoint uSandral njenge Department of Transport usithembisile ukuthi by mid of September uyaqala usonkontileke kuzothi kushaya October November umgwaqo usukwazi ukuthi ususebenze ngokuthi in terms of iplan yeproject. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Uhlalo weqembu leNkatha Freedom Party KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli usenxusa abantu besifazane kuba basukume bazibeke igameko zokuhlukunyezwa kwabo. Umphemba ubekhuluma kanje nengxoxweni ekhethekela benawo neziko lezindaba ngenkathi leli qembu linemasho okulisana nodlame olubhekiswa besifazane kanye nengane edolobheni keMpangeni enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Amalungu eqembu le-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal eholo sihlalo waleli qembu esifundazweni uThami Ntuli aphume ngomningi bawo ukukhukhulela ngoqo emashi yokulisana nesihlave sibonakala siqonga kuhle komlilo wequbula sokubulawa kwabesifazane kanye nezingane. uNtuli ekhuluma nabezindaba uveza ukuthi abesifazane abakhulume babike isigameko zokuhlukunyezwa bangathuli. Abantu besifazane bakhulume abangathuli nalezi zinto lezi lamanyala lana ingakho sithena siyazi ukuthi abanye basabike ngenxa yokubona ukuthi vele sebebikile amaphoyisa abasizi. Kodwa sibotha siyemgwaqeni ukuze amaphoyisa phela azobanaka ngoba ukukhuthala kwabo ukubika kuzoncika ekutheni bayaboshwa yini abantu abenza lento embi kangaka. Le mashi isukele eCentral Park yaze yophothulwa edolobheni eMpangeni. Kanti lamalungu eqembu le-IFP abephethe isinqwembe esinembhalo elwisana nokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane. Kuzokhumuleka ukuthi kamuva nje imibiko iveze ukuthi maningi amacala abikwayo okuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane kulesi sifunda iKingcetshwayo. Leli qembu lithi le mashi umyalezo obheka engqoko ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli. Manje ke asikwazi ukuhlala sisonga izandla. Sesi namhlanje singena emgwaqeni ukuba sizohlaba ikhwelo ukuba akube khona okwenziwayo amaphoyisa ukuthi ngabikho amacala abikwayo kodwa phelele emoyeni. Amacala waphenywe bamboshwe bonke abantu abenza lobubi lobu. Kune operation yamaphoyisa ezokwenziqinisekisa ukuthi imphakathi yakithi iphephile. Abantu besifazane nezingane baphephile ngoba abantu besifazane nezingane uma behamba ngisho emgwaqeni abaphephile namhlanje. Siyakwazi sonke lokho. Akusekho nje safe. Ingakho ke sithena ke namhlanje nje iqembu le-IFP asiphume size lapha emgwaqeni sizothi sitshela amaphoyisa nongqongqosho amaphoyisa. Leli qembu liphinde laveza ukuthi ukusukuma kwangqongqosho amaphoyisa nokuqhamuka nezindlela ezintsha kungadambisa lo mlilo osushiya besifazane benokusaba nokuhamba emgwaqweni bodwa. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Ake siye etolo siyabuya mbukeli nezinye izindaba zethu.
Mina bendlove namandla nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Owesilisa uvume lokudlwengula akhulelise ingane yakhe. Abasogwini banikwa ubunini bomhlaba kanti uvulwe ngokusemthethweni namuhla umgwaqo uM4. Umasipala wesifunda iTheku KwaZulu-Natal uqashise izakhamizi ezakhelele lidolobha namaphethelo ngomngozi bokuya olwandle kulandela ukutholakala kwegcane elaziwa nge-E. coli olwandle oluseThekwini. Lo masipala uthi lena iyona mbangela eholele ekutheni kuvalwe ukusetshenziswa kolwandle kuleli dolobha kanti izakhamizi iphinde zaqwashiswa ngokusebenzisa amanzi emfuleni eseThekwini okusolwa ukuthi nawo engaba ke nomngozi ngenxa yaleli gciwane. Okhulumela umasipala wesifunda iTheku umsawakhe Amatayitela usenxuse umphakathi ukuthi ume ukusebenzisa amabhishi kuze kube isimo sibuyela kwesejwayelekile. Amatayitela uthi umphakathi uyokwaziswa uma usungaqhubeka nokusebenzisa amabhishi njengoba njengamanje esakhungethwe igciwane i-E. coli. Cha asisho ukuthi umasipala weTheku sithathe isinqumo sokuthi amabhishi ethu ke siwavale kulandela izinga eliphezulu le bacteria ebizwa ngokuthiwa i-E. coli emanzini ethu enobungozi. Isizathu ke silandela ukuthi kunezivivinyo esike sazenza emanzini sathola ukuthi ke izinga liphezulu kakhulu laleli gciwane. Ngakho ke siyacela nje ukuthi abantu bakithi bangabhukuti bangayi kosefa okanye bayodoba emabhishi ethu basilekelele ekutheni lo myalelo bawulandele kuzothi ke uma ngabe sekuphephile ukuthi ke sikwazi ukuthi sisebenzise amabhishi bese ke umasipala wethu ukwazi ukuthi ke umphakathi uwazise. Ngakho ke siyaxolisa kakhulu bakwethu ngalesimo ngoba siyazi ukuthi umphakathi lesinqumo uzosikhinyabeza kanjani. Usolwazi wezilwane ezamanzi uDon Wade owengamele ukongiwa kwemvelo yasolwandle lwasemthunzini uchaza kabanzi ngaleli gciwane kanjalo nobungozi elingabenza emzimbeni womuntu. Today we're going to discuss the E. coli that has shut down 13 beaches in Durban this week alone and why the beaches have been shut down. E. coli is a binary fusion, which means that it clones itself. So it cannot be treated with an antibiotic and it lasts in our system for 5 to 10 days. The reason that it is dangerous to humans is in children under the age of 6 and in old people over the age of 60, it causes dehydration, which can obviously go into shock. And it has been known for some people to pass away from the toxins. Kanti uthi imbangela ukuchitheka kwaleli gciwane olwandle kungenxa yezimvula ezinamandla ezithe zabakhona kulesifundazwe ezinyangeni ezedlule. Uthi kuzodingeka kulandelwe imigudu efanele ukulungisa lesi simo ukuze leli gciwane lingabe lisasabalala. So on our beaches at the moment, they are blaming the excessive rains that have damaged our pipelines, our sewage lines and that. So that is government unfortunately getting together to fix and repair and educate sewage plants and places like that on how to keep the sewage contained, how to treat it correctly with chlorine, bleach and a few other chemicals. There's a process that needs to be followed. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngeSeRichards Bay. Uphiko lwentsho le-ANC KwaZulu-Natal lithi konke sekumi ngomumo ngamalungiselelo okusingatha inkomfa yokukhetha ubuholo obusha ngempela sonto ezayo. Lokhu kuvele emva kuba ke ithimba lezindaba lekube nenkulumo ekhethekile nalowo okhulumela lolu phiko lwesifundazwe usibonelo nomvalo emahhovisini alenhlangano eThekwini ngenhloso yokubheka amalungiselelo alenkomfa. Emva kweminyaka emibili kwahlakaza ubuholi be-ANC Youth League kulesi sifundazwe kungekudala lolu phiko luzokhetha ubuholi obusemthethweni njengoba amagatsha kuyiwona namandla okuphakamisa abantu okumele bakhethwe. Owalolu phiko kubuholi obubambile uchaza kabanzi ngeminyaka yabantu okumele bangene ngaphansi kwalolu phiko. Umthethosisekelo we-Youth League uthi uba imember uma kuwukuthi uneminyaka ephakathi kweminyaka ewu14 no35 years. So nabantu ke abasebene no37 38 kodwa bekuma structures ngenxa yokuthi azikwazanga ingqungquthela zabo ukuthi sihlale ngesikhathi. So yase ke iNYTT ithatha isinqumo sokuthi ihlakaze zonke istructures ezazibhekene nalezo ngqinamba and that's how we came in as a Provincial Congress Preparatory Committee kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Unomvalo
uthi bayaziqhenya ngobuholi obuphumile ngoba bakholwa ukuthi kuningi abakwenzile. To address into yama-drugs, to address into yama-social ills, you need to deal with ama-challenges abheke abantu abasha azokwazi ukuthi aqoqe umqondo wawo. Nento-ke ye-moral regeneration, ukufundisa nje abantu abasha ngokuthandizwe, lento ekuthiwa yi-patriotism. Balithanda ilizwe, bazi ukuthi bane-responsibility nabo. Akufanelanga into ye-crime siyekele emaphoyiseni ukuthi yona ekufanele adile namaphoyisa, but wena as a citizen ucontribute kanjani ekutheni iSouth Africa kube yizwe eliphephile futhi izwe elingcono. Ephendula umbuzo ngobudlelwano abanabo nobuholi besifundazwe uthi basebenzisana kahle yize kukhona la abasuke benengelisekile khona kodwa bayakwazi ukuphakamisa bese kuyaxazululwa. Akumele ukuthi uma nibona sinento esingekho happy ngazo nge-ANC sikhombisa i-radical posture, nicabanga ukuthi we are defining a permanent relationship that is sour between thina ne-ANC. Kusuke kungachazi ukuthi sesiyizitha. ANC inhlangano yethu esiyithanda kakhulu, and futhi uma siyigxeka suke siyigxeka ngoba siyilungisa, siyithanda, sifuna ukuthi iphume emaphutheni ayo. Sisuke singayigxeki ngoba sithi inhlangano engalungile ukuthi ngahola abantu base-South Africa. Inkonzo yalolu phiko kulindeleke ihlale ngasekuqaleni kwenyanga ezayo. Kutebogo Sibisi, eThekwini. Ufisa ukuqhuquzela abazali abanezingane ezikhubazekile uZonika Thompson waseMarket ngokuthi ke bangazenyezi futhi bangazifihli ngoba benamahloni ngazo. Thompson ukusho lokho kulandela umntwana wakhe okhubazekile bengokuqala onalolu hlobo lokukhubazeka olubizwa ngeDown syndrome ukuba kanqobe ke indondo yegolide eNingizimu Afrika yonke. Kumkhakha wokushaya igagasi kumncintiswano bubanjelwe eThekwini kuma South African Championship abantu abakhubazekile. Khuluma ke neziko lezindaba Thompson uthi ukunqoba komntwana wakhe ufuna ukukhuthaza nabanye abazali njengoba bengokuqala onalolu hlobo lokukhubazeka ukunqoba lo mncintiswano. uSean Thompson waseMarket ogwini luseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ube ngowokuqala eNingizimu Afrika yonke kubantu abanalolu hlobo lokukhubazeka phecelezi Down syndrome ukunqoba indondo yegolide kumncintiswano obubanjelwe eThekwini ama-South African Championship kumkhakha wokushaya igagasi phecelezi surfing. uZonika Thompson uthi ukunqoba kwendodana yakhe kumenze waziqhenya ngayo wafisa nokukhuthaza abanye abazali ukuthi bangazenyezi ngabantwana babo abakhubazekile. Speak to other parents and other families that may have a sibling or a child with a disability, because we are just over the moon with Sean winning the SA Champs. Yeah. He's actually the first Down syndrome person in South Africa to win a surfing title of this magnitude, and we are so proud of him. He didn't in the beginning have a lot of training and support because the training and support was very limited, but we are extremely grateful to the Made for More organization in Durban. They specifically work with person with disabilities, mainly physical disabilities, but also they've included now person with intellectual disabilities like Down syndrome. Ubese veza ukuthi akuzange kube lula ukukholisa umntwana wakhe bezikhona izinselelo impilo ingeyinhle. Sean has faced so many difficulties in his life. He was born with a congenital heart defect. He was born with his lungs that didn't work perfectly. The bottom part of his spine was open. His legs didn't work. He was in the intensive care for a long time when he was a baby. And you know, we never thought when he was growing up that something like this would even be possible for him. So we want to encourage other parents that have also got children, maybe they are keeping them at home. They don't want to expose them to the community. Sometimes you feel shy and you feel like almost I must hide my child, but I want to encourage parents, don't do that. We all have a place in the sun. There's for everybody, there's a purpose. uSean onqobe kulomncintiswano uthi uzizwe busisekile kakhulu kuba ngokuqala unqoba lolu hlobo lomncintiswano. It was like 99 years, I was born ready. I could say what Father was doing, it's my first winning. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele
ngisemagate. Ake sithi shelele itolo siyabuya futhi mbukele nezinye zeindaba zethu. Nina besilo nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Owesilisa uvume lokudlwengula akhulelise ingane yakhe. Abasogwini banikwa ubunini bomhlaba kanti uvulwe ngokusemthethweni namuhla umgwaqo uM4. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 16.79 cents kuyidola laseMelika beku 19.82 cents kupondo waseBrithani libe ngu 16.72 cents kueuro yase-Europe. Intengo yegolide yonime $1,757 12 cents ounce kuthi intengo oil ongahluziwe ibe ngu $99.34 cents umphongolo. Ake sibheke engosini ezemidlalo. Intaka ibekelwe amazolo kule mpelasonto njengoba kubheka uba amaqembu ayishagalombili aqhuthana amazeze kumqhudelwano we-MTN 8 mabili kamaqembu azobemele KwaZulu-Natal okuyi-Royal AM ezodlala ne-Orlando Pirates kusasa ngehora lesithupha ebusuku eChatsworth eThekwini kanti-ke namazolo FC azothonana phezulu ne-Cape Town City kusasa ekuhambeni ngehora lesithathu. Kanti kosukwini langesonto iStellenbosch FC sokwamukela kwimpofana Kaizer Chiefs eDanny Craven ngehora lesithathu bese kuthi ompetha abavekela esicoco seligi iMamelodi Sundowns ibhekane ke nomkhaya iSuperSport United ngehora lesithupha ntambama. Si-expecta wonke amaqembu ukuthi azoze azimisele ukuthi abe last team standing. Abasuke la eRichards Bay abantu bezeThekwini bezobuka iPirates neRoyal AM izobe kuyigame emnandi sibone iRoyal AM iwinile ngo-1-0 isemdlandleni omkhulu. Lawa iKaizer Chiefs angikhali kakhulu because there are glimpses ukuthi uyabona ukuthi there is something a progress even though they have young players but akusho lo ukuthi kumele we take them for granted. So they are still in a building phase but asedlalela amagame amaningi imemontami siqalele. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalendeleka. Nina bakampondo zamile nje ukube zamile enkomeni sesokwakhoma ugudu okubhemela ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.